Izwi ngokuba seKolose chapter 3 from verse 1. Ufundeka kanje isihloko ukunaka okwaphezulu. Ngakho uma navuswa kanye noKristu funana okwaphezulu lapho ekhona uKristu ehlezi ngakwesokunene sikaNkuluNkulu. Nakano kwaphezulu ninganako kusemhlabeni ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu. Nxa ebonakaliswa uKristu ngokuphila kwethu khona ke nani niyakubonakaliswa kanye naye ekukhazimuleni. Ngakho ke bulalana amalungu enu asemhlabeni. Ubufebe nokungcola nokuhuheka nokukhanuka nesangabe okungukukhonza izithombe. Okuza ngakho ulaka lukaNkulunkulu ekade nihamba kukho nani lapho nisahlezi kukho. Kepha kalokhu nani manilahle konke lokho ulaka nokuthukuthela nobubi nobuhlambalaza nokukhuluma amahlazo aphuma emlonyeni wenu. Ningaqambelani amanga. Lokhu nikhumule umuntu omdala kanye nezenzo zakhe. Hallelujah. Ngicela ukhuleke egameni kaJesu. Lithembekile izwi lakho linamandla. Glory to God. Egameni kaJesu. Ngisacela ukunika nje umzekelo before ngingene ezweni kaNkuluNkulu. Hallelujah. Kwakukhona abantu abawu2. Glory to Jesus. Laba abantu abayi2, hallelujah. Eyedwa wathola imillion, awathola 2 million. Bobabili bathole how many? 2 million. Glory to God. Kwase kuthi lo omunye wathatha imillion elodwa, hallelujah. Wayol investor, hallelujah. Ukuthi naye sel investile lenzeni limkhiqizela imali interest njalo ekupheleni kwenyanga kube khona imali elikhiphayo. Glory to Jesus. Bangakulaba abantu bawu2 bathole ini? Bathole 2 million. Hallelujah. Kwase kuthi lo nomunye akangenza lutho yena ngalama million akhe ayi2 asanga invest elodwa kodwa walidla nje wabukwa ukuthi cha unemali usibanibani. Wachoma bamncoma izwe lonke wathenga imoto wakhimizi wenza konke nje wanconywa nje izwe lonke ngo2 million. Glory to Jesus. Hallelujah. Lo une million elodwa elinye lifihliwe lapha. Hallelujah. Alenziwe lutho liinvestiwe lifixiwe nje lapha. Udlalela imillion futhi nakhona lana elidla akalidla ukuthi kubona abantu ukuthi unemali. Udla nje kahle ukuthi nje aphile naye nabaseduze kwakhe ukuphila nje kube mnandi. My God. Hallelujah. Ngoba I think that was the last money that they were getting. Hallelujah. Yayingasekhenye futhi ayisizongena kwase koyogcina imali ababezoba nayo. Lona ke wabukwa uthi cha unemali usibanibani. Ayakekho usibanibani, akekho njengaye, akekho lonjengaye. Hallelujah. Akekho lonjengaye. Baze badlale ngaye naseyindaweni lezi ayihamba kuzo. Athi thina sikhuluma ngawe wena ulutho wena. Thina sikhuluma ngosibanibani izinto engasithengela nje ukuthi nokuthi lize liyoshonela ngayingakhathali. Hallelujah. Wena uyini wena kanti bayamgqubela bafuna ukuthi aqede imali yakhe. Bayazi ukuthi nabeke bakhuluma kahle ngaye uzoyikhipha yonke. Akhohle ude yesingaki. Khohle ude yokugcina. Hallelujah. Glory to Jesus. Kanti lo uyithulele njena ngathi akanalutho. Hallelujah. Banjani laba abantu bathola ama chances boyi2. Ama chances abo anjani ayafana kubo boyi2. Glory to Jesus. Ayafana ama chances abo boyi2. Hallelujah. Nathi singabantu emhlabeni ama chances esinawo ayafana kithi sonke. Ayafana kithi sonke. Hallelujah. Bese kuya ngathi ukuthi siwasebenzisa kanjani efana enjalo. Glory to Jesus.
kuye ngathi siwasebenzisa kanjani ama chances ethu esiwatholile egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Uthola u2 million nalo wathola i2 million. Kwase ukuthi lo wayisebenzisa kahle imillion yakhe. Kwase ukuthi lo wayidla. Hallelujah. Kanti lo wayifihla. Wayithatha wayifihla endaweni ephephile. Glory to Jesus. Izwi laNkulunkulu esilifundile lithi ukunaka kwaphezulu. Ngakho uma navuswa kanye noKristu funani okwaphezulu lapho ekhona uKristu ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Nakani okwaphezulu ninganaki okwasemhlabeni. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu. Hallelujah. Ngithanda ukukhuluma nje ngokufihlwa kwempilo yakho. Glory to Jesus. Lo wafihla imillion lakhe. Lo akalifihlange lakhe walboxa nje walboxa. The seyiphelile imali yalo 2 million okusuphelile. Waqala baqhela abangani bakhe kuye. Baqhela abangani, baqhela ababondaya yikho into esingayihlalela kulo. Hallelujah. Ngoba sebe compare nelife akade beyiphila ngelesikhathi esenemali, nelife asebeyiphila manje eduze kwakhe engasenamali. Glory to God. Baqala baqhela. Sebefuna omunye manje onemali. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngoba into abebeyifuna kuye bebengathandi yena kodwa bebethanda imali yakhe. Hallelujah. Kwasho ukuthi naye akayisebenzisanga imali yakhe ngendlela okwafanele ayisebenzise ngayo. Wajike wafuna ukuthokozisa abantu. Akangafana nalo othathe yakhe wayoyifihla endaweni ephephile. Hallelujah. Glory to Jesus. Izwi laNkulunkulu lithi funani okwasezulwini nikiyeke okwasemhlabeni ngoba ukuphila kwenu nakufihla kuKristu owafa osezulwini. Hallelujah. Lithi izwi laNkulunkulu naye ibonakaliswa niyofana naye ngoba ukuphila kwenu kufihlwe kanye naye. Hallelujah. Niyofana kanjani noKristu? Niyofana naye phela ngoba lapha khona kunenkazimulo. Nokuphila kwenu njengoba nikufihle kuye nje kuhlale kukhazimuliswa njalo. My dear Lord. Hallelujah. Phela kwamanje asikabonakali ngoba ukuphila kwethu kusafihliwe lenkazimulweni, kusafihliwe kanye naye. Hallelujah. Kufihlwe kanye naye. Siyobona mhla ebonakaliswa esebuya nakho esakuphonsela thina bese siyaqala sifana naye. My dear God. Ukufihlepho kwakho ukuphila. Umbuze kuseni uthi ukufihlepho kwakho ukuphila. Ukufihle kuphi ukuphila kwakho? Hallelujah. Ngoba ukuphila kuyafihlwa ukuze ukufumane ngosuku olukhulu. Hallelujah. Fana nomuntu ozovela nje athola imali ebank. Nayithola imali ebank, imali mhlawumbe imali ekugcina ade ibekile. Abese ithatha ifake ekhukhwini. Abesehamba nje indaweni nje ezinobungozi. Bambonile kade eyikhipha. Hallelujah. Bambonile kade eyikhipha. Naye qala ngena khona. Siyamlandela igebengu. Siyamlandela igebengu bese zimphuca yonke. Hallelujah. Glory to Jesus. Imali yakhe ade isave kanzima esesho ukuthi sengiyokwenza ukuthi kodwa ngenxa yokuthi uhamba ezindaweni ezinobungozi futhi uphethe nemali yakhe azoyiphilisa ngayo yagcina yalahleka imali. Hallelujah. Kwenzeka kanjalo nasebantwini abangafuni ukufihla impilo yabo kuJesu ukuzibonakaliswa ngelinye ilanga isitholakala inenkazimulo ngoba ibihlele enkazimulweni. Hallelujah. Ubathola behla benyuka nempilo yabo endaweni eziyingozi izigcina ibalahlekele nayisibalahlekele bese behamba bayolahlwa ngoba bebehla benyuka nempilo yabo bengayifihlanga endaweni eright. Hallelujah. Abantu abayifihla impilo yabo endaweni eright. Hallelujah. Fanele ifihle impilo ngoba sayidinga nasidlula la. Sayidinga nasidlula la. Hallelujah. Sayidinga nasidlula la. Hallelujah. Sizoyidinga nasidlula la. Kodwa nasingayifihli izophelela la. Hallelujah. Lithi sikaNkulunkulu ningakunako kwasemhlabeni kodwa funani okwaphezulu. Glory to Jesus. Ake sifihleni impilo zethu manje kuJesu ukuze ngelinye ilanga nasesiyithola siyithole sezinenkazimulo.
abangayifihlanga impilo yabo bazoyisola ekugcineni. Hallelujah. Abangayifihlanga impilo yabo bazoyisola ekugcineni. Ngoba na uyifihlile kuye izobuya isine interest, izobuya isine inkazimulo, izobuya naye iphonsa kuwe bese uyaqala uyakhazimula usufana naye. Njengaye lo wathatha imali yakhe wayi-investa. Hallelujah. Yathi na isiphelile yalona omunye lona waqala wadla ama-interest ale million lakhe. Alinyakazele imillion lakhe lokho elinjalo nje. Kodwa kupheleni kwenyanga naye uthi uya ebhenki afika withdraw, naye uya withdraw kuphuma interest yakhona plus or minus 10,000 every month. Hallelujah. Glory to Jesus. Naye uyatoboza tif bese kuphuma i-interest yemali ayifihla yena. Hallelujah. Glory to Jesus. Kanti ngapha akufihlwa ngalutho. Naye uyaya kwi-ATM, i-ATM ivele imbuka ukuthi musungijwayela wena ufunani kimi. Hallelujah. Ufunani kimi ngoba kwakho waqeda. Hallelujah. Glory to God. Kodwa lo owathatha wayokufihla kwakhe naye yaya kwi-ATM afika ibisi ATM yes bisi ikhipha interest ayenze lutho imillion ayifaka kodwa sekuphuma interest ilokho injalo na next month futhi izophinda futhi keep the same amount kodwa imali ayifihlile ayenzeki lutho ngoba isivumelwano sakhe kwakuthi uyayifixa le uzodla interest. Hallelujah. Kanjalo nabantu nabethatha impilo yabo bayifihla kuKristu bazoyidla interest nayibonakaliswa nayibuya bazoyithola interest egameni kaJesu ngeke iphele. Hallelujah. Kodwa bangafihlanga lutho sizokhala ngemncwabo yabo. Zoza sikhala sithi hey akwehlanga ulungehli. Asisho ngoba sisho kodwa inhliziyo yethu iyadaba ukuthi kodwa akafihlanga lutho. Akafihlanga lutho ngeke simbone ngosuku olukhulu. Ngeke simbone noma singadlula ngeke sahlangana naye ngoba ukuphila kwakhe akakufihlanga lapho kufihlwa khona. Akakufihlanga lapha kufihlwa khona. Hallelujah. Glory to God. Kodwa abathatha ukuphila kwabo bawufihla kuKristu. Hallelujah. Naye shonile uthola sigqabashiya, uthola sigquma sithi glory to the Son of God. Kushoniwe yodwa bayahlanya laba bantu. Kanti sijatshuliswa ukuthi interest ikhona sizohlangana nalomuntu lona. Ngoba ukuphila kwakhe wakufihla endaweni right. Nasi suka nathi la siyalapha ekhona sofika sibonana. Hallelujah. Kodwa ngazange akufihla ukuphila kwakhe. Uyasikhalisa nathi singakahambi. Siyadabuka kakhulu. Sidabuka kakhulu. Sikhale kuze uthi wazi wakhala kanga kanti sikhalisa ukuthi khona ngafihlanga ukuphila kwakhe endaweni right. Khona ngakufihlanga ukuphila kwakhe. Ujike wafuna ukwasemhlabeni wakuyeka ukwaphezulu. Hallelujah. Ufuna ukwasemhlabeni waxakwa into zala emhlabeni, waxakwa into zala emhlabeni. Abanye bafike bakufihla ukuphila kwabo kuJesu. Bathi nasebekufihlile bese belibala into zasemhlabeni. Hallelujah. Glory to God. Bese bebheka phansi egameni kaJesu kuye ngokuya into ukuphila kwabo abakufihle kuJesu kuphelele ukuhlala kuye ngoba uJesu uthanda ukuthi na ufihlile ukuphila kwakho uye njalo ufike ukubheka ukuthi kusekhona na. Hallelujah. Uhlala ubheka ukuthi ngabe kusekhona yini na. Ngoba umuntu ukuphila kwakhe ujwayela lapha kufihle khona. Glory to Jesus. Umuntu ujwayela lapha afihle khona ukuphila kwakhe. Hallelujah. Ngiyakhumbula nje ukuphila kwami ngisakufihle kwabanye uNkulunkulu. Bekuhlala ngihambe ngiyelapha engifihle khona ukuphila kwami. Thole ngicothoma kanje ngiyakuphileni kwami lapha engifihle khona. Ngifike ekuphileni kwami ngifike ngibuza ukuthi ngabe ukuphila kwami kuse right yini. Hallelujah. Bese beyangitshela abamanga bethi kunogogo ocasukile, kunomkhulu onyanyile. Hallelujah. Kunokhokho ocasuke kabi onyanyile. Ngakho ke kuzofana ukuthi ulungise ngoba manje bacasukile. Hallelujah. Glory to Jesus. Sengiyobonakala nami sengiqala ngicinga ukuthi ngizotholani ke kuse ngehlisa ulaka labantu asebecasule lapha engifihle khona ukuphila kwami. Hallelujah. Ngithi ngifihle ukuphila kwami lapha. Manje lapha engifihle khona ukuphila kwami fanele ngenze sure ukuthi izinto zihamba kahle khona.
haleluya ngoba ngifihleni ngifihla ukuphila kwami khona ngiyazi ukuthi fanele ngikuthole njalo ku right haleluya glory to Jesus ngiqhume ngenze yonke into ngidele konke ngenxa yokuphila kwami haleluya kodwa glory to Jesus wafika empilweni yami ngabona ukuthi lapha engifihle khona ukuphila kwami akusiki indawo yokufihla ukuphila kodwa lapha kusakufeni nangidlula kulomhlaba ukuphila kwami ngisafihle lapha ngeke ngikuthole ngosuku olukhulu kodwa ngiyokuthola ukukhala nokugedla kwamazinyo ngenxa ukuthi ngafihla ukuphila kwami endaweni wrong glory to Jesus ngagijima ngathi no ukuphila kwami ngiyakususa lapha ngiyakususa no more never again ngiyaphinde ngikufihla ukuphila kwami kuleya ndawo akusindawo yokufihla ukuphila le ngithola indawo lapha engizofihla khona ukuphila kwami lapha engizotanga ngufihla khona ngikuthole sekune interest hallelujah glory to Jesus ngisakufihlile lapha ukuphila kwami impilo yami engathokozi angakwazi ukusmile angakwazi ukujabula kwakufanele ngihlale njalo ngihlinile ngenxa ukuthi ngiyabheka ukuthi eyishman zothi uyahleka nalabo abantu laba ngathi bazothatha ukuphila kwakho la angithi uyabona ukuthi na ungakufihla ngiphila ukho endaweni right uhlala njalo uyibodyguard yakho uhlala njalo uyimbube yakho usala uyisecurity lakho kodwa na ukuthatha ukuphila kwakho wokufihla endaweni right there is somebody that is going to take care of your life hallelujah after all uphinda uthole ne interest for what okufihlile hallelujah kanti na uzothatha uphila kwakho ukufihle lezi indawo lezi ufika ukushutheka nje la bayakubona abantu nawo lokhu uhamba uyobheka uphila kwakho 1 2 3 siyobheka uphila kwakhe la khona usekhona awubuyi futhi ungenayo inkinga lapho ufihle khona uphila kwakho awufiki nje lapho ufihle khona uphila kwakhe nawufihla endaweni wrong ubuye kuthi hayi no everything is well kuse right konke njalo fanele kube nama issues njalo fanele kube nezinkinga ngoba wena ufihla uphila kwakho kuphi endaweni wrong hallelujah kodwa la usukuthatha ukufihla kuJesu step sakho siyabonakala noma uhamba siyabonakala nestep sakho noma uhamba uthi hayi lo ngathi uphila kwakho ukufihla endaweni right lo ngathi uphila kwakho ufihlwe endaweni right lo hallelujah ngoba uhamba ukhululekile kamnandi hamba komuntu okhululekile ofihla uphila kwakho endaweni right kodwa ukufihla endaweni wrong uyambona nemhamba nje uyambona nje uphila kwakho endaweni wrong hallelujah glory to Jesus hallelujah nansi indawo yokufihla ukuphila nansi indawo yokufihla ukuphila ezokunika step is right ezokunika dignity even in the world you going in uhambe une dignity because uthanda ukuphila kwakho kufihla endaweni right hallelujah kodwa nokufihla kwenye indawo hallelujah uthi uyangena ungena khona besho ukukunqamula nje yabona yini yale ngena la hallelujah angithi manje bezwani bezukuphila kwakho ukuthi kusendaweni wrong fanele ugijime uyobheka phela manje fanele ugijime uyobheka nasabe ubona usukhohle ubheka uphila kwakho shangotharo khona la usuthi yeye no khona into wrong engiyenzile ake ngiyobheka lapha ekuphileni kwami na ufika lapha bafike bakutshele futhi uthi hey wena uthe uthi uyangena lapho ojwala uyijabulisa khona basho ukuqeda yini kunesimo esikanje kanje ngakho ke ukuze kulunge lesi simo lesi yenza u1 no2 no3 ubone kahle wena ucishe wafa ngeke uhlala ungakwenzi lokho kuyini kukuvuselela ubudlelwane bakho nendawo ofihle kuyo ukuphila kwakho wrong ukuvuselela lokho kuthi fanele njalo uvuselele indawo yalapho ubeke khona ukuphila kwakho khona kuze kungapheli isivumelwano sakho nendawo obeke kuyo ukuphila kuze nayisefika uJesu owakudala wena
esezobuza ukuthi ukuphila kwakho ukufihle kuphi bese iyaqhamuka le ndawo lapho ufihle khona ukuphila kwakho khona iqhamisa iphethe nama proof onke ukuthi lo ukuphila kwakho bekufihle la nathi uthi uJesu uyazama ukuzenza umdali wakho njengomuntu ayimdala ethi proof avela idonso usathane proof at nansi proof okwakho ukuphila lo bekufihle la ukuphila kwalo bekufihlwe la haleluya abanye bakuthathile ukuphila kwabo bawukufihla kuJesu bathe sebekufihlile abangamlahla umuntu omdala bahamba nomuntu omdala bahamba namaqhubu bahamba namanga bahamba nenhlamba bahamba nawo wonke uDodo uNkulunkulu angawufuni kwagcina ukuphela kwabo kungasafihlekile kahle kuKristu ngoba uSathane naye uyabheka uJesu uyabheka uJesu uthola ukuthi lo muntu ofihla ukuphila kwakhe la akenzi njengalokho kufanele kwenze okukhomba khona ukuthi no akakufihlanga lapha lokuphila ngenxa ukuthi ufanele kuhlale la kodwa indawo bekufanele kufihle kuyileya lapho kuthukwa khona lenhlamba ayithuka la ileya lapho kuhletshwa khona njobe hleba nje ileya lapho qanjwa khona manga njobe qamba manga nje kanje bese vele yakudedela uJesu ukuphila kwakho kugijime ke lapha okwenziwa khona lento oyenzayo wena uthi ufihla ukuphila kwakho kuye haleluya glory to Jesus ufihle kuphi ukuphila kwakho siyavuma ukuthathelwa kufihla kuJesu futhi nala uhamba khona uyathi hayi mina kwami ukuphila ngakufihla kuJesu kodwa impilo yakho ayisho ukuthi ifihlwe kuye ayisho nakancane yikho lokho kuzokumangalela yona proof le uSathane azoma ngayo ukuthi no Jesu phela ukwazi uba yikruka angithi uthe wena Jesu uphembile uSathane uholsha izwi athi wena Jesu uthe uthembekile ngisho athi uJesu yes of course it is like that ngithembekile bese thi manje kanjani uthi lo afike aphile ngeinto zami aphathe into zami zonke kodwa nombizo ngowakho umbiza kanjani ngowakho ephethe into zami haleluya izwi likaNkulunkulu aliphikisi vela kuyeke uJesu ubuyele lapha athi usebenzela khona haleluya ngoba phela ukuphila kwakho ukufihle ngapha ufike waqamba manga ngathi ayingifihla la kuJesu kuphila these simukelile sajabula sashawuka qhuma haleluya kwathi awunange ezofihla ukuphila kwakhe sajabula nathi kanti yena uyazi ukuthi akukho ukuphila kwami ngikufihle la ngisazohamba mina ngalendlela engihamba ngayo haleluya akukho ukuphila kwami ngikufihle la ngibazwile nje sebeqhuma haleluya lapha ngizwile nje esheyiphumele yela lapha afihle khona ukuphila kwakhe yambona uyakuphileni kwakhe lo haleluya glory to Jesus kodwa bazothatha ukuphila kwabo bakufihle kuye ngempela oh my God haleluya izothi nayivela ingonyama yamakhosi iqhamisa ikuphethe ukuphila kwabo kanje ufike babheke bonke abakufihla ukuphila kwabo kuwe fika imphosi akhazimule phinde futhi phosi akhazimule fike futhi phosi akhazimule kuqhamuka inkazimule igwale haleluya glory to God kodwa laba baqamba ngabathi ngikufihle kuphila bazobonakala begqwala bona bethi babheka hayibo ngoba nami ngangithi ngikufihlile njena no wawuqamba manga waqamba manga wathi ukufihle kuye kanti uzohamba ngendlela yakho okwakho ukuphila kwagijima kwaya lapho kwenziwa khona lezi zinto ozenzayo haleluya ngakho be careful ukuthi ukufihle ukuphila kwakho haleluya futhi na ukufihle kuye uJesu umuntu lapha afihle khona ukuphila kwakhe akahlala ngakuyo check ukuthi kusenjani akahlala ngabheki ukuthi ukuphila kwami ngabe kusenjani yake ngibheka ukuphila kwami lapha ish ukuphila kwami ngabe kuse right sine menu thina la isinayo eBhayibheli yasitshela ukuthi ukuphila kwethu kuse right yini sibheke sithi okay oh right kusihamba kahle nakungasekho futhi uyakutshela umoya engcwele ukuthi no ukuphila kwakho kuya ngokuya kuyasuka lapha kuJesu kuya ngokuya kuyasuka ngakho be careful usuyaqala uyayihlanza phambi kaNkulunkulu ukuthi inkosi angenzanga kahle ukuphila kwami ngifuna kuhlale kukuwe
ngakho ke nansi izinto engasayitholi kahle ezenzeka empilweni yami ngoba kuyenzeka nasihamba endleleni usathana akayeke ukusebenza uzama njalo ukuthi ukuphila kwethu usuke manje lapho sesikufihle khona lithi izwi kaNkulunkulu njengoba nake naba njalo nani uphila kwenake nakufihla kule ndawo errong manje usathana lokho efuna ukuthi akubuyisele back manje na unganakile uzokuthola sekukhona lapha haleluya kuya ngokujwayela kancane nje kuya ngokujwayela nje uyusujwayela hayi mina ngisindisiwe mina uye nasendlini yokukhola ngithi sekusebenza experience phila kwakhe akusekho lapha sekwenye indawo kodwa experience yona is still operating kubonakala nasesekumbulu impilo ukuthi ekabani ngempela impilo yagcina ihleli lapha esevela umuntu wayifihlweni nempilo yakho hallelujah glory to God sizokhazimuliswa njengaye uma ukuphila kwethu sakufihla kuye sizofana naye uma sibheka okwaphezulu sizofana naye uma singakunaki kwasemhlabeni ngoba kwasemhlabeni kuzosibambezela nje kuyasibambezela nje kwasemhlabeni futhi kwasemhlabeni kuyashesha ngithe mina laba abantu babe u2 benama million 2 million lo washeshe walithola udumo lwakhe lona washeshe wabakhombisa abantu ukuthi unemali eningi walithola udumo lwakhe bamhlonipha futhi kanti lokho akuthiwa we lento lengenamali engenalutho kanje phela abantu abahloniphi wena bahlonipha imali yakho awuyini lengenamali kanti ababazi ukuthi lona uyifihlile yakhe ungcono kakhulu kunalo osenikhombisa ukuthi uphethe 2 million hallelujah these iqhubeka insuku lona selokho adli interest yakhe lona useqalile manje uhlala emgqonyeni sehlala emgqonyeni manje akasenalutho kufika kwaphela imillion kwaze kwadliwa nezinto ayezithengile ngenxa ukuthi akasenamali wagcina sedayisa nazo zonke lezi zinto ayezithengile eseyidayisa futhi ngemali engekho ngenxa ukuthi seziyakweleta nazo zazingamaintainwa ngalutho zathengwa zonke nezimoto ayiqhosha ngazo imoto kasina value ke ziyafa zafa kade bukwa ngazo pha ugibela oLimborghini ugibela oMercedes ugibela obani ugibela oMaserati haleluya imoto esingagitshelwa umuntu awugibela zona zabiyaphela ivelu ngoba iyaphela ivelu into zasemhlabeni usale wena ungasenalutho lithi soNkulunkulu ninganako kwasemhlabeni ngoba ivelu yakho iyaphela kodwa bhekana kwaphezulu lapho ukuphila kwenu nikufihle khona kodwa abangakufihlanga ukuphila kwakhe kuJesu bazothi bawubhekani phezulu yini abazothi bayibheka lapha ayikho into abazoyibheka lapha abafihlanga lutho umuntu oyebhenki umuntu oyebhenki umuntu ofihlile something kodwa ungafihlanga lutho ngeke umbone nje sondela kuma ATM noma uyahambela le kude na uthi woza ngapha sona yathi ngizofunani yaza akafihlanga lutho lo kodwa abafihlile babona njalo kancancane sese ku ATM sebeshaya uline ba ku ATM bafihlile laba bantu glory to Jesus uthola sebeshaya uline na uthi ababheka nenzani kangakuthiwa hayi sifihla into zethu lapha siyalapha nayiphuma yedwa nami ngiyalandela nayiphuma yedwa ngiyalandela nayiphuma kodwa bangafihlanga lutho ngeke kubabone abalokothi basondela bafihlanga lutho kanjalo nabangazange bakufihla ukuphila kwabo kuJesu ngeke basondele kwiparadise lakhe ngeke basondele eparadise lakhe ngoba bafihlanga lutho abazoyi paradise laba bafihla ukuphila kwakhe kuye ingabe ukuphila kwakho kufihlephi ngoba bonke laba bangakufihlanga ukuphila kwabo kuJesu lithi izwi kaNkulunkulu lomhlaba ulindele ukushiswa ngomlilo nabo bonke abangamesaba uNkulunkulu ukumesaba uNkulunkulu nawe umesaba uNkulunkulu uyawuthatha ukuphila kwakho kufihle kuJesu ukuze ukuthole ngosuku olukhulu kodwa bangazi ukuthi kunosuku olukhulu bavele bathatha ukuphila kwabo nje hambe kushutheka nje uthi sathi usekushutheke lapha hayibo okwakho lokhu kuphila usekushutheke lapha hallelujah glory to Jesus hawu uphila kwakho lokho sokushutheke la akanandaba akazi ukuthi ngelinye ilanga kuzodingeka
hambe kushutheka nje sekushuthekile uphila kwakhe lapha na uthi hamba athi ukuphila kasibani lokho awuyikho dithi ngiyakuthatha nakuthintitha sibani nakho ukuphila kwakho akuthathe awukushutheka futhi to the very same place. Hallelujah, glory to God. Size siphele isikhathi sakhe sokuthi acinga indawo yokufihla into zakhe. Nase siphelile bese siyahamba lapho ukuphila kwakhe kukhona. Akukhalwa lapha afihle khona ukuphila kwakhe. Akukhalwa lapha afihle khona ukuphila kwakhe. And akuphunywa futhi. Akuphunywa. Kodwa nabe besazama nje ukuthi ungakususa ukuphila kwakho la ngazathi kumnandi. Ngoba nemculo ekhala khona ayikhaleli phansi. Khalela phezulu khona bezokuzwa nabangale. Kuthi nakho lapho kufihlwa khona ukuphila. Nakho lapho kufihlwa khona usani ngapha. Kufihlwa ngapha ukuphila. Kufihlwa ngapha ukuphila. Hallelujah. No Jesu futhi naye ebabiza akabamemezi. Ufika athi hayi woza. Woza ufihla ukuphila kwakho kimi. Uzokufumana ngosuku olukhulu. Hallelujah. Uthodakalizwa lelizwe elincane. Uzwa lelimemeza uthi wosala. Kakhulu ngeke ngize ngilisho ngoba ngifuna ukumemeza izwi lawo abanye uNkulunkulu kuyipulpit likaNkulunkulu ophilayo. Ngeke ngilisho. Kodwa na uthatha ukuphila kwakho wakufihla kuAlpha and Omega uzokuthola egcineni. Ngoba izwi likaNkulunkulu lithi uAlpha and Omega okungukuthi uyisiqalo nesiphetho. Ufike wayiqala impilo yakho. Wena na ungayisi kuye ngeke akwazi ukuyiphetha. Kodwa izogcina siphethwa ubani? Izophethwa yilona oyithathe wena ufike wayiqala uJesu wasuyisa lapha endaweni wrong. Nangu sezofika iphethe. And uyiphetha kabuhlungu ke lo. Uyiphetha kabuhlungu akayiphethi kahle. Phetha ngendlela ezokukhathaza nawe. Sisafunda ezikoleni sasisenza ucraft. Khona okuthiwa icraft work. Izandla bezingafane. Ofike wenza ucraft ubufike ubone na ukuthi wenza ukuthi ikwenze kahle lo craft lo. Laba bavila phaya bangakwazi ukwenza ucraft naye ethola ucraft walo omunye umthwele sewuthatha. Nase sikhombisa umisi ngalesikhathi sika craft. Dodwa niphethe ucraft omuhle. Kuthiwa right umuntu akaveza umsebenzi wakhe. Wena usuveza umsebenzi oucoshe phansi mhlawumbe untshontshiwe. Avela abona umema ethi hey wena. Since wena ukhandi ucraft omuhle kanje. Futhi wasuba mkhulu kangaka lo craft wakhe izolo kade ungekho. Akusiwo wakho. Akusiwo. Usuthola induku. Hallelujah. Ba kanjalo ke nasempilweni. uJesu ufika iqale kahle impilo yakho. Naye seyiqalela impilo yakho wena ubuzo uyamphuca. Uhamba uyoyinika omunye. Lona ozomnika yona akakwazi ukuqhubeka njengabade eyenzile uJesu. Usuyabona izandla isafane la. Owaqala lo craft sasinje isandla sakhe. Kanti lo seqhubeka la it's somebody else. Uye kosoyophetha ngoba uyogcine nalo craft. Ugcina kwakhe nalo craft indawo yakhe yonke isekulahlweni nasekukhaleni nasekubhubheni egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Kodwa na uyithatha impilo yakho ifihla kuJesu. Uyifihle kuye ungayisusi uyise kwenye indawo. Uzoyiphetha yena kamnandi. Eyiphethe usugqoka ingubo emhlophe etheqwa. Hallelujah. Isikhazimula ingubo oyigqokile. Usuthola nemqhele yakho yokuthi wafihla ukuphila kwakho kuye. Awuzange uphinde uthathe futhi ukufihla kwenye indawo. Glory to Jesus. Izwi likaNkulunkulu belisho njalo namhlanje ekseni lithi ukuphila kwakho kufihle kuye. Bhekana okwaphezulu. Ningalibali okwasemhlabeni. Abalibali okwasemhlabeni siphetho sabo siyangidabukisa. Siphetho sabo siyakhalisa. Siphetho sabo asisihle. Asimnandi siphetho sabo. Kodwa nasababheka basadlala amamillion lawo. Basahlolisha ukuthi awu hey chawazo kamnandi ukuphila nalabo abantu kanti izophela le million ayina interest. Kanti laba bathatha ukuphila kwabo bayokufihla le izothi siphelile imillion laba bona baqale phansi badli interest yale million yabo bese kubamnandi. Hallelujah, glory to God. Lisho njalo izwi kaNkulunkulu ntambama egameni kaJesu Kristu waseNazaretha lithi fihlani ukubhekana kwaphezulu. Ningakunaki kwasemhlabeni.
Ngokwasemhlabeni kuyasiphazamisa. Siyaphazama ngokwasemhlabeni. Siyaphazama kakhulu. Nasileba lokwasemhlabeni siyaphazama bazalwane. Kuyasiphazamisa. Gcina singasahambi ngendlela eright. Why? Because sibheka okwasemhlabeni. And kuzophela. Thank you Jesus. Amen.